Awukhulume izwi, awuprofethe ngezwi, awuphilise. Khulula abantwana bakho ngoJesu Nkosi. Amen. Haleluya. Ngiyacela egameni kaJesu. Ngizocela umzalwane osenkonzweni na amen. Oqhubekane ngenyawo. Amen. Umdala noma kusama kamdala. Ngenxa ukuthi simgxilise ekhonzini. Uma ngisuka nawo amen somcela abazalwane ibohlala phansi. Haleluya. Amen. Awukhulume moya ilalele. Khuluma. Hawu. Khuluma. Hawu khuluma. Awukhulume ilalele. Ilalele. Ethi zinyawo zami. Ezanjani wena? Hey manje ukuthi sifana nathi sihambe u-4 hours emgwaqeni, kodwa simile futhi asinasibazi. Haleluya. Amen. Ake phinde ngibone izandla zabancane. Kukhona abancishe isimanje sabo ngoba izandla seyiphakeme. Ubona ukuthi umzali uyancishana isimali ngizokhokhela lutho. Haleluya. Amen. Haleluya. Uhlalelani mhlobo wami ongakholwa? Uhlalelani mhlobo wami? Hey. Ungakholwa iNkosi uJesu. Ngithi uhlalelani Mhlobo wami. Ungakholwa iNkosi uJesu. Sekufipela. Sekufipela. Ungakholwa iNkosi. Ngithi uhlaleleni wena. Ungakholwa iNkosi uJesu. Uhlaleleni wena. Mhlobo wami. Ungakholwa iNkosi uJesu. Sekufipela. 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 Ngithi uhlaleleni wena. Ngiyabingelela inxusa kosonke khona. Baba Zwakele, ngiyabingelela. Baba Mbanyana, ngiyabingelela. Baba Hlomani. Hafu wami Silazi, ngiyabingelela. Sasasho bomama bonke inkosi abafundisi bonke esinabo. Abashumayeli, sabingelela egameni likaJesu. Hallelujah. Thanda. Ngiyabonga uNkulunkulu ngawe. Ngicela usephambili. Yabo konke ngizokutshela ukwenza. Ungabuzi inyama negazi likwenza. Noma yini engizothi ezandleni mina.